Kuhle babukeli sahleli nayo imbeleko nikhuluma nombali sabona futhi kunjani? Yebo siyaphila sithi njani? Ngiyaphila bengisacela uzazi sekubabukela emakhaya ukuthi ngimi nobani namhlanje sikuphi? Umi nomthetho wakhe odume ngomkholwane ukade zabalaza kuMaskandi. Yebo ngana kwethu. Namhlanje ngoba sikubuciko bengoma kusho ukuthini lokho kuwena? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngizobonga kuBhuti uMabaso ngiphinde ngibonge kubafowethu amaciko kaMaskandi adibanile ahlangana khona ukuthi abantu noma kuthiwa mhlamba bezwana ngokwengoma kodwa namhlanje lento ibahlanganise bebonke ngizizwe ngijabulile ngaleyo ndlela leyo ngibonga kakhulu kuMabaso bese ngibonga nakumaciko kaMaskandi ekubekuyona ebezonqoba namhlanje engomeni kaBaba Mabaso. Alright, but ngiyabonga beyisacela usichazele ngomsebenzi wakho owenzayo obuke wawenza previously and nokuthi you working on to. Yeah. Umsebenzi wami ngeke ngawenza ngisebenze noBhuti uMgqumeni kusukela 2005. 2009 washiya kumfowethu sazabalaza ke nabafowethu saya phambili. 2012 sahlukana njeke ngokuhlukana kwethu nami ngaphuma nabafana bakaMgqumeni. noJiva Zimnike waphuma noDSD wawo osazwayo. Kodwa egcineni ukuhamba kwesikhathi kwagcina seku phoqa ukuthi thina nomfowethu njengendlela akade silingana ngayo noma siqhathwe ngayo sigcine sixhumana noma sidibana siya phambili ngokwempilo la sasishiye khona ibhova likadikadika sazabalaza ngaleyo ndlela ke ngana kwethu ngaqala lapho and then ngenza umsebenzi wami ngaphinde futhi ngazosebenza noJiva Zimnike njengamanje ngisebenza noJiva Zimnike. Yebo ngana kwethu. Alright ngiyabonga. So manje umuphi umsebenzi esingawulindela kuwena kusukela manje going forward kuphi abalandeli bakho abangakulindela kuwena? Abalandeli bami bangakulindela njengamanje sibhizi ngealbum ezophuma kaJiva Zimnike. Yona ngicela ukuthi beyilindele kakhulu and nokunye nje ke mhlambe sesiyobe sesibazisa ke naye umfowethu uJiva Zimnike ekuyiyona nami sengibambisene naye. Siyabonga. Umuphi kumyalezo onawo kubalandeli bakho nababukeli mhlawumbe amazokubonga ukuthi kusukela la waqala khona kuze kube manje imaphi nje amazwi ongawadlulisa kubalandeli? Engawadlulisa sisine ngidlulisa kakhulu ukubonga kubalandeli la ngisuka khona bangithwalile until ngaze ngazofika la ngikhona njengamanje. Bafowethu ngiyacela kakhulu ukuthi njengomculo wesintu usuhamba ngalendlela ohamba ngayo kanti eqale nongohambe ngalendlela ohamba ngayo ngicela ukuthi laba abambe khona beqinise khona ngoba njengamanje thina siwuMaskandi siyibona sesiphumelele ngana kwethu. Ngicela nje ukuthi beqinise kakhulu kuJiva Zimnike umkholwane umthetho wakho kwalanga okuningi bazokuzwa even ngisho epageni kaJiva Zimnike ukuthi ikuphi okwenzakalayo kodwa njengamanje mina ngilapha kuJiva Zimnike. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho baba Sabo. Ngiyabonga kakhulu.